cha umzobe weza kimi sahlala phansi sikhanda uhlelo lokuthi uma kade kuyingoma kaZwelonke kube khona amagoso awu4 noma u5 azohamba ayezweni laseDubai eyodlala khona. Ngiyajabula mina mangibona manje imicimbi yengoma isiba khona ngoba uyabona ukuthi ingoma sezikhona khona nje esiya kuyona ebizwa umthakashana ngicabanga ukuthi kule nyanga lesiya kuyona uMay. Ngiyakhuthaza lokho ukuthi ingoma ayiqhubeke zibe khona njengoba ubona ama-festival omculo, ngoba phela nje ubona abafethu becula iningi labo laba abashaya iginci ingoma eziningi bayithatha obakuphi nanabo gadla ingoma bayithatha khona emagosweni. Njengoba nibona benama-festival kukhona ama-festival amakhulu kangaka nje but ingoma eziningi isuka lapho. Yingakho ke sithi ke ingoma ikwazi ukuyimela ngayo yonke indlela kube khona ama-festival engoma akhona azobe mnandi sikwazi ukuyisupport into yethu ngayo yonke indlela esingakwazi ukuthi siyisupport ngayo. Ziningi inhlelo esizoku sini-update ngazo esisayipheka sibheke phambili. Khona nje nohlelo likhona esilikhulumile emhlanganweni ebesikuwo ukuthi siyaqonda ukuthi abantu bangabe mbube sesezweni futhi layo. Sisazokukhuluma ke khona inhlelo kodwa sisala la silokhu siyipheka ukuthi amagosa athize sikwazi ukuvela nje ngaphambi kwayimbube ucela nje izibusiso ngoba sisuke sihlanganisa abantu bayo. Ingakho sathi masiqala ngonyaka wokuqala imbube ingakamenyezelwa ngisho ngokusemthethweni kodwa ngoba thina sase siyamukelile sacela saphaphatha ukuthi ibe khona engomeni izokwazi ukubona amagoso ngoba amagoso phela amagoso esizwe. Ngakho ke siziningi inhlelo esizoba nazo. Siyafisa ukuthi ingoma kulonyaka ibonakala ingafani nonyaka odlule, ingafani nalonyaka, kubonakala ukuthi khona iprogress, kubonakala ukuthi iyakhula. Siyazazi nezinto engama concerns eziba khona kubathameli bayingoma ekuyiyona enkulu nje abayivezile kulonyaka esibuya kona kwaba indlela yokuhlaleka, indlela ekwenzeka ngayo ukuthi kwaba khona ucingo olude olwaluba khona lubahlukanisa nabantu. Sinothileke lonto leyo ukuthi siyafuna ukuthi umuntu mayesengomeni abone sengathi usemvalelweni nje othize abe ingxenye yayo into eyenzakalayo, kungabi khona into ezoba ibuffer egcina i-creator i-distance between abantu abazothabela ingoma namagoso. Sayibona lento yocingo olude olwaluba khona. Ngicabanga ukuthi ke ingakho sithi ingoma isupportwa yibona bonke abantu abasuke beyingxenye yawo. Ingoma kaZwelonke inenhlahla ukuthi wonke umuntu osuke khona uthi noma ekhona emcimbini ayibuke into esuke siyiphoxa. Ngiyakhumbula nje ngonyaka odlule ukuthi ngicabanga ukuthi kwaba umavavu owathatha isinqumo sokuthi abantu bavulelwe bakwazi ukungena bezogcwala la ngaphakathi ngoba kwakubonakala manje ukuthi kwase kukhona i-disconnect ekhona phakathi kwethu nabantu. Ngalondlela ngisho ukuthi siyakuhlonipha ukuba khona kwabantu abasuke bezobuka ingoma. Uma ngabe sekwenzeka sonke sisuke sinamehlo okwazi ukubuka ukuthi into yethu ikwazi ukuhlonipheka ibe sezingeni. Ngalondlela ke bacosheli bakithi siyanicela ukuthi njengamanje nihlabe nolawule ukuthi usuku lengoma okuyilona lona seliphumile. Sizamile futhi ukuthi ibhodo liphekwe ngendlela eright, amagosa abazowabona amagosa anesasasa kakhulu ngoba kwingoma kaZwelonke suke kufana ukuthi usuke i-world stage. Awusafani nomuntu osina nje lapha ngakithi emthandeni uzobukwa izifunda ngizifunda. Siyazama ukuthi kuthola abantu abasuke beqonda ukuthi bazodlalela umhlaba, ingoma ikwazi ukuthi idayiseke. I-vision esinayo eyokuthi kube namagoso azophuma ahambe ayezweni langaphandle. Lonto siqalile ukuyikhuluma noMzobe ngonyaka odlule ukuthi sifisa ukuthi every year asikhuluma into esiyiphuphayo Bheki. Cha uMzobe weza kimi sahlala phansi sikhanda uhlelo lokuthi uma kade kuyingoma kaZwelonke kube khona amagoso awu4 noma u5
azohamba ayezweni laseDubai eyodlala khona. Ishalele ihlombe lonto bafowethu. Angithi-ke kuseyikho ukuthuthukisa ingoma lokho, ngoba into engakazi yenzeke abaculi ibona bahambe bayephesheya, kodwa sizokwazi thina ukuthi through ingoma kaZwelonke sikhanda ukuthi every year kube nama-group awu-5 sisazohlala phansi kubopheke ndawonye nomavava nekomiti lengoma kaZwelonke ukuthi bazoselekta kanjani labo bantu, ngoba labo bantu bayobe bengasamele iKwaZulu Natal, bazobe berepresent iSouth Africa. So fanele sazi ukuthi abantu abakanjani, abantu iSouth Africa engeke idumale ngabo, but every year sizoba nohlelo lamaqembu amahlanu azohamba eDubai. Siyakhanda futhi ukuthi kungathi ngoba kuyaphesheya lithi iqembu mangabe linabantu abawu-20 kuthiwa kuhamba abantu abawu-10, athi umuntu mayiphoxa leni athi hayi ingoba iy'nkabi zami yisele abantu ngenxa yesikali linginikeze sona sebhanoyi, cha igroup izohamba ngiyiphelele. Siyayibopha-ke lonto leyo, into ezokwenzeka esiku-90% kuphela sisazoyihlalela phansi-ke ukuthi izokwenzeka kanjani indlela engeke idale umsindo. Ngicabanga ukuthi bekuyilokho bezizokwazi ukuthi-ke sinethulele khona ukuthi cha ingoma kaZwelonke iyakhula, ayibuyeli emuva, kunomibili emuva. Nawo ama-spin-offs asezoba khona ukuthi masiqeda ukugida nazi into ezokwenzeka, nazi into ezokwenzeka. Bengichazile inkosazana ukuthi sisazokuhlalela phansi the how part nokuthi ubani qualify kanjani, kodwa indlela esikhande ngayo eyokuthi through ingoma kaZwelonke kuzoba khona amagoso azokwazi ukuthi akhethwe ayomela iSouth Africa. Ngichaze lokho, awamele ingoma kaZwelonke kodwa sisebenzisa ingoma kaZwelonke ukwazi ukubahlonza, bese sikhanda ukuthi bahambe bayomela izwe eDubai. Ukuthi bazokhethwa kanjani nani njengoba bengichaza ukuthi into esisazoyihlalela phansi-ke engeke siyikhulume simngenyawo, kodwa besifisa ukuthi sikwazi ukukuthula lokho ngokusemthethweni ukuthi sesinendlela-ke manje ukuthi makade sikwingoma kaZwelonke kuba khona abafowethu nosisi ezoba identify abafowethu ake nihambe niye phesheya sisebenzisa uhlelo longoma, kodwa ukuthi-ke iprocess izobe ithina yonke lonto leyo into eseluvini esisazoyihlalela phansi esizothi mase sibuya sizoyithula kunina sithule into ezobe sivuthiwe ingasenambuzo eminingi, ngoba into esizobe sesiyihlalele phansi sakwazi ukuphikisana ngayo savumelana siza nje kunina sesizoyithula ukuthi nalo uhlelo oluzobe lingasasekho questionable. Ngiyabonga. Siyabonga Nkosi.